Kusawumina-ke impela amagumama nomhlaba umkhulu Bonga, ofisa kakhulu ukudlulisa umlayezo ukuthi abantu abayenze ngale ndlela yokuthi bayakhuthala kakhulu ngoba impande umkhulu ayiphethe manje ithi ithanda ukujula, ithi ithanda ukukhuthaza abantu, ithi ithanda ukwenza abantu bashintshe isimo sempilo. Njengoba nami ungibona nje ngiwucwecwe nje ngimuhle nginjena nje, nawe singakwenza ube kanjalo kodwa akukona ukuthi sidayisa lento esiyenza la ekhaya, kuyikona kuphela ukuthi sifisa ukubona ushintsho kusona lesi sikhumba sethu sabantu abamnyama. Ngalokho-ke mina ngumlaphi wendabuko owemvelo ongathwele ndawo, akekho umuntu ongavela la mina angitshela ukuthi ngithwele kuyena noma ungenzeni yena. Mina into engiyaziyo ngami, ngiyinyanga vele kakade. Mina ubunyanga bucala 2016 kuze kuyoba namhlanje 2025. Ngisebenza ngesigaba senhlanhla nangokuvikela abantu. Akekho umuntu noyedwa lo oze la ekhaya mina ongazazi iy'gaba zala ekhaya. Ngoba ngaso sonke isikhathi ngiyacekelela, uma kumele abantu bame bazoma ngoba mina ngibheka ukuthi umuntu lo ofike la ekhaya ukhipha imali yakhe kanzima, la esebenzele kanzima noma ayibolekile, kuyafuna ukuthi asizakale. Abantu abakhuthale kakhulu kulesi special samanje kuzothanda ukushuba, kodwa-ke ngizokhulumisa abantu abathanda ukuphila ngendlela okuyiyona, hhayi le ndlela ethatha lento. Leyo akuyona le ndlela leyo, akuyona le ndlela. Ngisho iy'thwalo zala ekhaya azisebenzi ngaleyo ndlela leyo yokuthatha lento lokuthi zibulala abantu. Hhayi, leyo nto leyo ubunyanga bobugebengu. Akuyona lento yamanje. Abantu abafika la ekhaya bashayela ucingo ku-0670 135 577. Ngiyabonga, amen.